Sengikhulumela ubhuti bagoel ngithi nje siyanamukela namhlanje njengoba silana nje siselokishini yomhlaba. Sithanda noma kanjani kuzofanele siphumelele ekutheni nomhlaba. Kodwa lo mhlaba wona sowuthenga na kanjani? Uthi akukho umuntu oyokwazi ukungivima. Le dila lomhlaba sizoyinikeza inkampani kaMnumzana Shokhanas Multinational Group. Usulimoshile nje ibhizinisi lakhe waqeda nje ngalo wena. uRamman noRashid abakwazi nje ukujabula. Abakwazi nje inhlobo. Njengoba sasonke uyedwa vo umuntu ekuthiwa uAshok Khan. Lo yimina. Angithi uyabona baba, ngihlazekile mina konke lokho ngibonga uIshita. Yekeni yonke lenkomfa. Yabona lo mhlaba lo obambela inkomfa wena lana. Usudliweke lo mhlaba. Ngiyazi ukuthi angiziqonde zamabhizinisi. Kade kumuzwa nje kade nginako ukuthi lento ngeke zihambe kahle. Lo emfazi wakhe uIshita uyena umsizile. Uthando lento luqala ngomsombuluko ukuya kwisonto ngo 8:30 ebusuku kuStakhanya kuphela.